business manager wokhozi. Hey inzima ke le namhlanje futhi ke yathi ukusithatha by surprise. Ngicabanga ukuthi mangifonela Ayanda ngempela sonto bengidriver somewhere South Coast. Wayisho lento ayishoyo ngathi nabo akumancane wathi ngibhaka eceleni ngiqale phansi. Waqala ngempela phansi uma iqala phansi kuba ngathi futhi angimuzwa ukuthi uthini. Kodwa ke sesila ngazi ukuthi nje in fact 2 weeks ago uke wangifonela unjinji ukuthi bafo ngaleli izwi lakhe ngithi alazi lo lezi lakhe le ngazi ukuthi uzofika fafone nje namanje esho njalo athi ayisingalahlali bafo. Umsebenzi wami ke namhlanje mncane kakhulu kunamukela nje la ekhaya kwa SABC namhlanje. Ngithanda ukubingelela u-Regional Operations Manager wethu uMrs Phindile Grootboom. Ngibingelele ozakwethu ihambeli zethu namhlanje ama colleagues abangani ngokukhethekile ngibingelele umndeni wakwaMagwaza. Sihlangene lapha namuhla ngezinhliziyo ezibuhlungu uzohlonipha nokuzokhumbula umfowethu impilo yakhe siyibungaze uMandla uNjinji Magwaza odlula emhlabeni ngempela sonto. Sidlulisa kakhulu ke ukudabuka kwethemdenini nabanganye kanye nozakwabo kulesi sikhathi esinzima kangaka. Ngithanda ke ukuba khona ke I don't know. I thought it would be easy to stand lapha ngweni ngikhulume noma kunamukela nje la ekhaya ka SABC kodwa ngithanda ukubanzinyana. So ngicela nje ukuthi ngithi nje namukelekile la ekhaya ka SABC. Impela uqinisile umphazima uma sikhuluma maqala iviki nomelansi it was a no brainer ukuthi sizokwazi ukuthi siyenze lento esenze namhlanje. Bekubalekile ngaphandle kokuthi uMandla bengasasebenzi nathi la ekhaya wagcina ngo-2024 December mangaphosisi kodwa ube umuntu iphimbo lakhe besalizwe masenza omunye umsebenzi namanye ama client. Kwasho ukuthi njengoba siqhubeka nje kanje kanti siyazwana nje na umuntu nje ozwana nawo wonke umuntu lento nje umphazima kade ixoxa la phambili nathi sake saba naso isikhathi impela sahlala saxoxa maningi kama challenges umfowethu kade nawo nakhona nami mangithi ngiyahlala si-advisane kahle kuyezwe ngani yakhe futhi athi ngeke yenze leyo nto bafu ngeke yenze leyo nto kodwa ke namukelekile la ekhaya siyabonga. Sanibonani. Ngibingelele umuntu omhle lapha ekhaya igama lami uMandla kaNkoni kaMsindazi kaNgomane ngwasemzetsheni. Ngibingelele ukumlalela ekhaya. Ngibingelele lapha esikhona namhlanje ngiqale ngibingelele umndeni wakwaMagwaza. Ngibingelele ubuholi bethu kule province Regional Operations Manager uNkosikazi Grootboom, umphathi westeshi umnumzane uMthabela, umphathi wenhlelo umnumzane uCele nawo bonke ubuholi obukhona usisi umarketing manager usisi uZiphi. Ngibingelele ozakwethu esinabo phakathi kwethu. Ngiyabona ukuthi kukhona nama veteran ethu akhona omama uVicky Masuku, ngiyabona no Kim the Diva, ngiyabona no Zandile Masondo esake sasebenza nabo la ekhaya nabo bonke abanye ozakwethu abakhona. Sebalwe kakhulu uleli Dingeke ngisambala nabanye ozakwethu engibabonayo lokhu bekhona ngokwehlukahlukana kwezikhundla zabo ngiyababingelela. Ngizokhuluma la ngobizo bafo yayikhona lempilo nami ngisakhula ekhaya ugogo wayethi Mandla Nkosi, ubaba bathi Mandla kayise, umama bathi Mandla kanina, abanye bathi Mandla Sizwe, abanye bathi Mandlakhe. Akazi ukuthi uNjinji uba uMandla kabaniki kodwa bekuwuMandla uNhlakanipho wakwaMagwaza uNjinji. Umuntu segugile mphazima nokhetha abaningi bakhumbula besafika besebancane
Kade mina nje manje umngathi ngiyamkhumbula naye safika. Ngiyamkhumbula uMagwaza safika, mangikhumbula kahle ngo 2008. Sasingakayazi kahle lento yomsebenzi okuthiwa umuntu wenze uyi-technical producer. Isibani sinleso. Ngoba thina sasisenzela konke. Uyayikhompalela, uyiphathela umculo wakho, imarket ufika nazo zoyidlalela, uphetha ama-tape, ama-roll tape lamakhulu. Sekukhona umuntu nje okuthiwa uzobe technical producer silwane izinzo lesi. Wakwasuka kumsinjwana, ngiyakhumbula nje komunye umhlangano kuthiwa sekuzohlala bona edeskini. Thina abasakazi sihlaye lapha eceleni sisakaze nje kuphela. Hayi wasuka umsindo. Abantu bethi abazokwenza bazothathela umsebenzi wethu. Ngiyakhumbula amaqala ukuthi sesizoba nabantu abasikhombalelayo umculo okhombayela. Hayi wasuka futhi umsindo lapho. Ziningi izathu ke zalapho ngeke ngize ngizishe ezinye. Ukuthi sekhona abantu abazosilethela nje umculo mina ngifike sengisakaza kuphela. Ziningi inguquko umuntu ayibonile la ekhaya. U-progress manager maqala kuthiwa khona umuntu ozo-progress manager sasingenaye waqala phambi kwethu. Marketing manager ngikhumbula uMadlovu promotions manager. Marketing manager waqala phambi kwethu kuthiwa khona umuntu ozo-marketing manager. Ngifuna ukuthi ke unjinji omunye wo-technical producer bokuqala kulesi stage bese balandela ke oSandile Omdlalose, balandele o The Big Kid, oGuguyengwa, balandele oSphongo, balandele oSbo, kanjalo kuze kufike manje. Omunye wo-technical producer bokuqala saqala sawubona umsebenzi walo muntu okuthiwa technical producer ukuthi mase ngikhulumile mina iphimbo lami lithi ahlanganisa imisindo emnandi kube mnandi kusebenzeke. Kangangokuthi uMandla umunye futhi wabantu bokuqala okuthiwa khona ivoice yesiteshi omunye futhi owaba sekuqaleni lapho. Salandela ke nathi ngoba ngicabanga ukuthi emva kwakhe bangena babuqubo kwesibili ngangena nami ngaba ivoice yesiteshi kwaphinde kwangena uSiyabonga Thwala kwashintsha kwagcina ke sekungena uCool Fire, emva kwaCool Fire kwabuyela futhi uba kuyiqubu. So lento yokuthi uba khona umuntu okuthiwa uyena iphimbo levoice ngiyakhumbula nje omunye uzakwethu ungizwe to be specific. What wena Mdletshe uyazi ukuthi sithi siyasakaza la uyakhuluma nje ushubele usakaza zonke inhlelo lezi izwi lakho lokusilizwe njalo sasinakho ke lokho ukuthi makuthiwa umuntu uyizwi lestage ngempela sifuna ukuthi sihloniphe lonto leyo ukuthi izwi lestage leli. Ngatshela mina ukuthi ngiyeke ngisho nokwenza ama-advert kwezinye indawo ngingenzi lutho nje. Umsebenzi wami ukuthi uma sengikhulumile sekukhuluma istage. Ya mase ngikhulumile lolu uKhosi FM sekukhuluma istage. Ukwenze lokho bandla wasebo technical producer uyena wayengisiza kakhulu futhi ekubeni u-technical producer ubekwazi ukuthi athi ebizo ngelazi izwi lakho ukuthi linjani. Awuyisho lento yisho ngiyisho mangiqede ke shethi hayi ngizakusiwa leyo ngiyakwazi mina ayikhiphe manje ayikhiphe. Ubekwazi ukuthi akunikeze lo msebenzi lo kakhulu. Simzwile eduma kakhulu esebenza no Lady D bayishinda kwa Lady D nakwezinye inhlelo ezahlukahlukene nasekubeni umsakazi ke wawumsakazi siyakhumbula inhlelo azenzile njengomsakazi wesiteshi sethu Khosi FM nabantu ushilo Mphazima abanye besingabazi kodwa ubuzwa nje kuthiwa hayi ufike nonjinji hawu okay baze baduba baye baphelesele ngabasakazi ngempela sibabonile ke sebeseyistation ezahlukahlukene ngiyajabula nokubona intombi eningi besijwayele nje ukubonana kude kodwa namhlanje siseduzane siyabonana nabo futhi abantu abafika nonjinji umsebenzi sisebenzile kakhulu naye uBizo sasebenza naye kwaze kwafika la ekuthenini ngeshwa ke mhla izosho incwadi yakhe yokusula emsebenzini ngangisabambile ngaleso sikhathi esho ukuthi hayi Bizo sengiyasula
sayixoxa-ke ngendlela sayixoxa ngayo, wachaza-ke nayo ukuthi ushiyiswa yini, sakwamukela futhi nalokho. Kodwa-ke njengoba besho Lucky, I think noSizwe ushilo ukuthi besingakaboni abantu abaningi bebengakazi ukuthi usehambile emsakazweni, kanti seqede ngisho unyaka ehambile emsakazweni. Nasekhaya bezingena-ke iy'ngcingo kimi nokwabanye abasekhaya ukuthi hawu sizwile ukuthi uMandla akasekho. Ukuthi hhayi akusiye lowo, ilo munye. Ilo munye. Bakithi ezobuciko silimele kakhulu. Iphimbo abenalo uBizo usihlophe nje wakwangikhohlisa wathi kwesinye isikhathi lama program enzayo sigcine singeza ukuthi yimuphi uMandla. Hayi mina ngiyazi ukuthi ekaMandla lomunye bizwakala. Neyami nakho ukuyithusela ngiyayithusela namhlanje kuseni endosi nawe ethuka. Kodwa ekaMandla yayihlukile kakhulu. Nje waye kwenye level ngevoice yakhe. Sithi ke aphumule uBizo. Sithi umndeni wakwaMagwaza, umama wasekhaya, unkosikazi nezingane ziqine. Nathi seshilo ngadi ngikuzwile mina futhi ngizwe kakhulu lokho ngakushongo. Impela lo msakazo lo ukwelinye izinga, safika ukwelinye izinga, nathi sohamba soshebe futhi siyafisa ukuthi njengefa lethu, njengefa likaZulu, njengefa lomuntu omnyama, imsakazo kaSABC, uKhozi FM neminye ilokhu ihlale idlondlobale njalo. Ngiyabonga kakhulu. I'd like to say hello to everyone here. Like, it's really nice to meet y'all. I wasn't really expecting to speak right now because I'm a very shy person. And yesterday I spoke reading, and I never like the speech that I wrote wasn't from the heart. And I feel like I should say what I feel because I'm a very strong person. I don't like crying. Like, I think I'm so bad because like, I'm saying to tears and I'm like, why are you shouting at me? I just don't like it. Like, so I was when I was really young. Places. I know some of y'all know me. Isn't the piano. Baba eti gangelan. You how Baba. I'm just saying let down, and I feel like Baba say happy. It's really sad, but I know Guti. It's not like I'll never see him again. I'll see him, and I know Guti. I'm the second to last born, so I'm very firm. I don't like crying, and I'm strong, and like I feel like people take me as a child, and I don't like that. I'm very grown. I like to thank my dad. I've met so many great people actually because of him. Madam Boso, Madam Rasta, Madam Gatti, like so many great people, so many great uncles, aunties, even people that I just met now. And I feel like there's a reason why Baba made me introduce to them, because I'm a child, like Obama knew that I was going to be successful in life, like real successful, because I always say the thing, I'm going to go to America, I'm going to make $1 million. I'm going to be the first billionaire in the Magwaza family. And I always tell him that to the T. We always fight to the T, no, and he's like, no, I want you to study here, study law. And I'm like, no, I don't like law. And now I tell Muti, I love medicine, I love helping people, I love caring about people, like the way he cares about people. So I'd like to declare today that I know in 10 years' time,
I know in 10 years' time, I will have my own hospital. Izwi yami yathobeka, moya wami yathobeka. I never thought ukuthi uMandla ngasingathwa kanjena. So ngiyabonga noma ngabe bekuthiwa akasasebenzi la ekhaya. Lapha khona uMandla beyithanda iRadio. iRadio impilo kaMandla. So ngiyacabanga ukuthi uyajabula lapha khona. Ngingakandi kakhulu wayijwayele ukuthi hayi asihambe nongikhapha emsebenzini. Ngiyakwazi ngemuva emaparking nangaphambili mangisuke ngizomlanda. Uyabona Mandla ngikuphi namhlanje ngifikile emsebenzini wakho. Wazi wahamba like angazi ngisho imindini. Ngangifike nje ngipake ngimlande. So kukakhulu nje ukuthi this past 4 to 5 years uMandla was not himself. Ngiyacabanga ukuthi abanye banotisile. So ngithatha leli thuba makhona abanyathelile esemsebenzini, makhona abanyathelile kwi-community yonke, ngiyamxolisela kakhulu. uMandla was a kind person. uMandla ubebeka idingo zabanye abantu before idingo zethu. uMandla ubekethi yazi ngqongini kubani imali ukuthi angikutshelanga ngoba ngiyazi uzongithethisa. uMandla bebathanda abantwana bakhe. Mina ubaba wami ushone ngesemncane. Kodwa uMandla bebathanda abantwana bakhe. uMandla was a soft dad. Bengibizwa ngenkanyama ngoba mina bayazi ukuthi kumele ukuthi ngihleze ngithethe, but when kufika kuyena yonke into izohleze bayizi. Bayabazi ke abantwana bami la emsebenzini bengihleze ngithetha njalo. Ngithi ubasaba abantwana emsebenzini kodwa engafuni ukubashiya cause ubazi ukuthi isikhathi sakhe sincane. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi wathi ngqo ngiphatheka kabi ngoba iskill sami akekho umuntu engishiya kuyena. Wayezama ukufundisa uSinothando, I think babenzi adverts noma ipromo sazi. Wathi I wish ngabe ngithola ithuba lokunika abantu iskill sami. Mandla was multi-talented. Sasithi makuwukuthi wenza i-adverts noma ipromo athi ngqo yenza i-invoice, ngenza i-invoice noma ngisekamerweni athi ngqo lalela imasterisha ke manje. The way we were so close, besifana nobhuti nosisi. Awekho amahlazo engawazi ngoMandla. Kwesinye isikhathi besike siqoxe into eyihlazo sihleke. Ubungeke uzusi-understand. Ubungeke ukhone that deep connection ebesinayo. uMandla ubonile ukuthi uzoshesha hamba. uMandla umuntu onenkani. That's why I'm so surprised ukuthi uvume kalula kanje ngokuhamba. Cause ngiyayazi inkani yakhe. Ubungeke usurvive empilweni kaMandla if you are not a strong person. uMandla needed a strong person. Sisi nje babe wangana cause Mandla needed a strong person. Ubungeke umkhone inkani yakhe. But uma sengithe aseqila yilapha kweqala khona. uMandla unawo amabatha amaningi njengomuntu, naye uyawenza ama mistakes. Kodwa ushilo wathi ngqongikhathele. Noma ngafuna ukumukela, but sikhona izinto eziningi. Wathi ngqongikhathele akhuleke ke ngisho ukhuleke. Zikhona izinto eziningi engibonayo. Wathi ngelinye ilanga
ngcono kuhambe mina kuqala and wathi nqonke kwenze konke impilo yami vele izoba mfishane bathi ngitshela ukuthi hayi ke usuyiphuzele ke manje bathi ngiyabonga uNkulunkulu ngempilo kaMandla ebesiboleke yona kuyangithobisa ukubona nibaningi kangaka ngiyacabanga nalapha khona ukuthi kuyamjabulisa ngiyabonga bonke abahleli balomcimbi abakwazi ukuthi bawuhlele siumndeni asazi ukuthi sibonge kanjani because we never thought ukuthi ukuthi uMandla kade uthando kangaka uma esho because ngiyamazi ukuthi uthi confident ngaveke usuqalileke unedrama but ingakho ngithi I think useshilo ugive up because uMandla unenkani ugive up ukuthi ngikhulisa abantwana ngingedwa azi ukuthi abantwana bakhe bamthanda kangakanani kwesinye isikhathi ngize ngibe nomona the bond abanayo nabantwana bengabona bami bodwa abantwana but bekhona nabanye bathi umfundisi ukubathanda uMandla abantwana bakhe because ubebathanda uMandla abantwana bakhe umfundisi ingane ungayihlukanisi ngikwazi ukuthanda ingane ngendlela eyodwa so nalapha khona kunzima ukumdedela ngelinye ilanga ngiyamcasukela ngithi he's such a coward to leave us like this oqala nje unyaka but kube khona ukuthi kumele ukuthi ngimdedele aphumule ijeni yakhe ayihambile ake ngifikile egcineni ngiyabonga kakhulu uMandla abantwana bami ngeke bezoba yiswele father figure abantwana bami nomalume abantwana bami no-auntie ngendlela esingathwa ngayo kuyasithobisa ngoba uMandla umuntu onamabatha kodwa uNkulunkulu wamnika abantu abazoba senhlizweni yakhe abazokwazi ukum-understanda ingakho ngithi ngakulesi sikhathi ngicela hamba phumule lapha khona ngiyafisa ukuthi mayijike ebuke emuva alibone ukhozi lokho amenzele khona cause kwaba isilonda nangalesikhathi asibeke emsebenzini ngathi mangifika ekhaya imawulalelo ukhozi ngashintsha ngifake igagasi kodwa manje ngizoshintsha futhi ngibuyisele ukhozi siyambonga uNkulunkulu kakhulu siyabonga ukuxhaswa kwabantu abasixhasile bonke kuyasithobisa sibona singafanele mina ngiyabasaba abantu nawe uyazi ngiyabaleka nje makuthiwa khona umuntu ozobingelela kodwa shuthi bekuhlelo laNkulunkulu ukuthi ngaleli langa ngiyoke ngime nami ngikhulume sesiphilile mina ke imide kangaka kodwa abanye amsho ukuthi abangazi kodwa ngiyabaleka ngoba abantu ngiyabasaba so ngiyabonga kakhulu ko-Ayanda koSma inhliziyo yami iyathobeka uMandla benosisi uMandla benobhuti uMandla benabantu besihlala nabantu lapha ekhaya abangasonakisha ihloko zethu ugcina usumukela ugcina usekumalume wangempela ebantwaneni bami ngathi ubazi ukuthi ngelinye ilanga yohamba angishiye nalabantu engokwazi ukuthi makukuthi ingane ayihluphi ingane ngemali kuphela cha angisho imali makuthi ingane zidinga i-advice engihlulekile wayazi ukuthi no kukhona abantu ozobabelela kubona bakhona omalume bakhona o-anti bengane ngiyacela nje uNkulunkulu anibusise nonke nenikwenzela uMandla lapha ekhona nimthathe njengomfowenu namthatha njengobhuti wenu siyabonga